Umndeni womfana owashona wasesikoleni iParktown Boys uEnock Mpianzi umangalele uMnyango wemfundo eyisisekelo ukuze unxeshezwele ngezigidi eziyishumi zamarandi. Ngokusho kwengameli ezemfundo eGauteng uPanyaza Lesufi uthi uMnyango uzothumela abameli ukuyoqala izingxoxo nabameli bomndeni kaMpianzi. The legal firm and the family that demanding 10 million from the department. We've indicated that we have no appetite to oppose this matter, so we've allowed our legal team to continue to engage with the legal firm representing the family so that we use previous court cases that have ruled on matters of this nature as a barometer to determine an appropriate amount. Emva kokutholakala komfundo wayeneminyaka eyishumi ubudala emfuleni Crocodile ngoMasingana nalapho esecampini kagrade 8 umbiko ngophenyo lokushona kaMpianzi wathola ukuthi othisha abayisihlanu behluleka ukwenza umsebenzi wabo ukuqapha izingane. Umbiko waphinde waveza ukuthi othisha abazange bathathe izinyathelo okufanele bazithathe ukuvikela kanye nokuphepha kwabafundi.